Sanibona, thina enibingelele nje namhlanje ngalithuba ngomzuzu ngaleli hora. Sibonge umkhulu wesabekayo, othandekayo, obabazekayo, oyingcwele uyise weNkosi yethu Jesu. Sibonge umnini mandla wonke, sibonge uNkulunkulu ongumalusi omuhle, uNkulunkulu ongukukhanya kwezwe, uNkulunkulu weqiniso emangweni, uNkulunkulu owumzali wey'ntandane, umyeni oqotho kubafelokazi, uNkulunkulu oyikho konke okuhle ngaso sonke isikhathi, ebabazeka ehlala ekhaya ezulwini, ebabazeka esenhliziyweni yochobozekileyo, ebabazeka ekulo ozithobile, noma ebabazeka ngoba uNkulunkulu uyazihlukanisela bonke abamesabayo. Ungumzali ongahluleki, ungumzali owaziyo ama-responsibilities akhe, owaqondayo futhi owakhumbulayo ongawalibali nangelilodwa ilanga. EnguNkulunkulu ikakhulukazi oluthando. Masazi bantu baNkulunkulu ukuthi umthetho omkhulu ngaphezu kwayo yonke imithetho esinayo lapha emhlabeni, umthetho wothando. Ngoba uthe uNkulunkulu uthanda uNkulunkulu ngendlela actually nemiyalelo eyishumi masithatha uyibheka ihlukaniseke kathathu bantu bakaNkulunkulu, ihlukaniseke kathathu. Number 1, owokuthanda uNkulunkulu. Njengoba esho nje ukuthi kungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ufuna ukuthi uqonde ukuthi uyamthanda yini. Athi ungazikhothameli, ungazikhonzi, ungazithandi kwawena, kepha uthande uNkulunkulu. Abesethi uNkulunkulu ungaliphathi ngeze igama lakhe ngoba uliphatha ngeze akakumiyeka. Ufuna uqonde ukuthi umthanda ngampela yini, ngoba if umzali wakho umthanda angeke uze ukhulume isinoma kanjani ngayo, ngeke uze uhlebe ngayo, ngeke uvele nje igama lakhe uthathe nje ulilahle odakeni isinoma kanjani uma ngampela umthanda. Ebese-ke umunye futhi ukwehlukanisa komthetho kaNkulunkulu, or njengoba ngisho nje ukuthi uhlukaniseke kathathu, ukuthanda uNkulunkulu, kube yisabatha, ebese kuba ukuthanda abantu. Bese kuthi lokwesibili okwesabatha uNkulunkulu khumbulisa ukuthi isabatha ulingcwelise, bese yakuyaleza ukuthi ngesabatha ungenzi ini, ngesabatha wenze ini, ngesabatha ukhonze uJehova ngoba ungcwele, ngesabatha ungasebenzi, ngesabatha ungabelani, ngesabatha kuningi uNkulunkulu akubalayo. Noma okunye angakushongo emiyalelweni eyishumi ngoba way-specific, kodwa uyakuyaleza ngawo konke ngokuqhuba ekhuluma ezwini lakhe elingeBhayibheli. Bese okwesithathu, thanda abantu. Thanda abantu noma thanda umakhelwane. Uyazi ukuthi umuntu uma umthanda angeke uze umtshontshele, that is why uNkulunkulu ethi ungebi. Umuntu uma umthanda angeke uze umphinyele, that is why uNkulunkulu ethi ungaphingi. Umuntu uma umthanda angeke uze ufise indlu yakhe. Umuntu uma umthanda angeke uze umqambele amanga. Umuntu uma umthanda angeke uze ungamhloniphi, njengoba ehloniphi ihle nonyoka izinsuku zakho zande ezweni. So masithanda abantu sizobahlonipha because yazi into engiyithandayo, ngiyabonga umoya kaNkulunkulu, into engiyithandayo yazi umthetho kaNkulunkulu uhamba ugudle usuke komncane ushone komdala, phinde usuke komdala ushone phansi, ngoba uNkulunkulu uhambela bonke ngaso sonke isikhathi. Ngaphambi kobuso kaNkulunkulu siyalingana, whether ngawumfundisi, ngawumprofethi, ngawumprofethikazi, ngawuphethe amabandla, ngawuphethe ama-branch awu-100, uyibhishophu yini, singabantwana sonke kaNkulunkulu. Ebese kuya ngokuthi kumntwana bakho ugijima kangakanani, umlalela kangakanani uNkulunkulu, umthobela kangakanani uNkulunkulu, uyenza kangakanani intando kaNkulunkulu, because umuntu engamdala kunawe spiritually, ngoba yena uyagijima spiritually, ngoba yena uyakhuleka, ngoba yena uyazila, ngoba yena uyayikhandla ngoNkulunkulu, so engakhula bemdala kunawe. Kufana nasekhaya uthola ukuthi kunobaba mhlawumbe useno-40 years kodwa uhlela akazazi wenzani, akasebenzi, uhlalele nje ukuthi emini aqhofoza amaqanda lapha awu-6, aqede ukudla kwey'ngane, aqedele iy'ngane amadanona, enze zonke izinto ezinengekayo ezingeze zasiza ngalutho, njengoba engenzi okufanelekile. Ebese kusuka omncane thola ukuthi uno-20 bani, 21, uyambona uyasebenza, uyambona uyayikhandla, umuzi ume ngaye, uyambona useyashada 26 years nje, impilo yakhe icace, aveze ukuthi ufunani. Loyo ubonakala ukhulile kakhulu okudlula lo no-47, ngoba lo no-47 uma impilo yakhe inganyakazi kungenzeki lutho, uveza umntwana lobo, uveza ukuthi awazi, because umntwana ongazazi, umntwana odinga ukutshela ukuthi hayibo hambe yochama, hayibo hambe yokwenza ukuthi, hayibo hambe yozisiza ngale ndlela nangale ndlela. So bantu baNkulunkulu kukona konke ngaso sonke isikhathi masazi ukuthi sidinga ukuthi sikhule, masazi ukuthi sidinga ukuthi sibuyele ebukhoni baNkulunkulu. So kubalulekile simqonde uNkulunkulu beseleza ngakho namhlanje umyalelo omkhulu, umyalelo wothando, ukuthi masithandane, masimthande uNkulunkulu ngengqondo zethu zonke, inhliziyo zethu zonke, ngamandla ethu onke, masimthande futhi omunye umuntu. So engikuqondayo nengifundile namhlanje ukuthi yazi yonke into uma uyenza ngothando iba lula kangakanani. Yonke into uma siyenza ngothando iba lula. Yazi kufana noma into mhlawumbe let's say ujwayele ukuthi uyenze each and every day,
but ukuze utshengise ukuthi yazi ngiyathanda futhi ngilapha, because uthi uNkulunkulu la khona inhliziyo yakhe lapho uba khona, la uthanda khona ilapho uba khona. Fana nomuntu uma ethanda imali, echase imali, ngaso sonke isikhathi ingqondo yakhe kuhlezi igxabha imali. Uzokwenza njani? Uzowenza njalo isiqinisekiso sokuthi uba la izoyithola khona imali, uba semsebenzini, uba wena mengala umsebenzi uyadayisa, wenza something because ingqondo yakhe ilapho. Umuntu uma ethanda abantwana bakho wenza isiqinisekiso ukuthi abantwana banalo, hleze ecabanga ingane zami iwashela i-uniform, seyidinga ama-tricks, seyidinga u-1 no 2 no 3, hayibo ingane zami uthi ngiyoyihlangabeza. Uma ethanda umyeni wakhe uzwenza isiqinisekiso sokuthi njalo umyeni wami udingani, umyeni konke umyeni wakhe aku-sacrifice, because abantu baNkulunkulu engikufundile noNkulunkulu bekutshela kimi ukuthi uthando lungukufa. Uma uthanda ngempela uyafa wena. Kuphela umina, kuphela ukuthi ngiyusibanibani nokwasibanibani, phela mina ngenza ukuthi nokuthi, kuphele konke lokho ngoba ngothando likaNkulunkulu kukwazi ukunqotsheka yonke into, kukwazi ukunqoba zonke izinto. Ngothando likaNkulunkulu ukwenza konke. That is why uKristu kwaphela ubuyena, kwaphela ubukhosi bakhe, wasuka wasidela lesi sicoco, weza lapha emhlabeni washawa, weza lapha emhlabeni waphila njengabantu, weza lapha emhlabeni kwenzeka zonke izinto. Kwaphela ubuyena, kwaphila uNkulunkulu. Kwaphela ubuyena, kwaphila ukuthi ngizobafela labantu. So nawe uma uthanda ngempela uyadela yonke into. Kunesinye istory nje wayesixoxa omunye uthisha wami esikoleni, wathi kunomama owanikela ngeso lakhe kumntwana wakhe, ngumntwana wakhe esamncane washa nendlu wangaba naso. Umama wanikela ngeso lakhe wasala neselodwa. Kwathi ngelinye ilanga lengane isikhulile isinda lesi university isigraduate laphayana, yathi nje uma angezi nje graduation yami uzongihlaza neselodwa please. Wangeza ngempela umama, kwahamba umama yamhlupha lento, yamudla waze wagula washona. Meshona washiya iletha wayibhala wathi yabona nje ubuneso kanjena wena amehlo awuthu usemncane kwenzeka ukuthi nokuthi. Unameso nje ngenxa ukuthi nganikela ngeso lami. So umuntu onothando udela yonke into, because usithando liyi-sacrifice kakhulu ngendlela eyisimanga. Si-sacrifice impilo zethu, usacrifice isikhathi sakho, usacrifice anything yakho ngothando. Abanye baze banikele ngezinto zabo, abanye banikele kuningi abantu baNkulunkulu ngothando, kodwa ngikushoyo ukuthi konke masikwenza ngothando kuba lula. Konke masikwenza ngothando kuba lula. So bantu baNkulunkulu, uthando lunguKristu uqobo lakhe, ukuba walithanda izwe kangaka wazanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, kube yilowo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Namhlanje ngifisa siqonde ukuthi masithandane ngoba uNkulunkulu ufuna kube njalo. John 15 uthi yilo umyalo wami ukuba nithandane njengalokhu nginithandile. Akakho onothando olukhulu kunalolu lokubadela ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo wakhe. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Angisasho ukuthi nizinceko ngoba inceko ayikwazi ukuthi inkosi yayenzani, kepha ngithe ningabahlobo nina ngokuba konke ngikuzile kuBaba nginazisile khona. Anginikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile nina. Aningikhethanga mina, yimina ekhethe nina. Nganibeka kuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini niyocela kuBaba egameni lami aninike khona. Ngiyaniyala ngalezo zinto ukuze nithandane. So uKristu luthando. Yabo uma ungathandi awunayo uKristu. Uma ukwazi ukuthi ushiye umuntu wakathi uBaba, mina umuntu mengithanda ngiyakaza ngishiye ngedwa. Mina umuntu mengithanda ngiyaza ngenze kanje. Umuntu umthanda udela konke. So masithandane, sithande abayeni bethu, sithande abantwana bethu, sithande amakhelwane bethu, sithande imindeni yethu, sithande bonke abantu. And umuntu umthanda umenzele okuhle. Mina ngeke ngithande ukuthi futhi umuntu umthande ngeqiniso, ngoba umuntu uma ungamthandi uvela umyeke nje noma kanjani. Fana nengane uyayala uyitshela ukuthi mntana wami uzokulimaza le ndlela, yabo nje usuthanda abafana bazokwenza ukuthi nokuthi uzoyithanda ngeqiniso. Uma ingezwe ithatha uthela uswazi kuba uyibulala leyiphilisa. Kodwa uma ungayithanda uzoyibuka nje, iyabhema uyayibuka nje, iyaphuza uyayibuka nje. Kukona konke basithande abantu baNkulunkulu ngoba into uma uyithanda iba lula. Ngothando kuba lula. So ngokuKristu wasithanda, uthando lunguqobo lakhe, masazane naye. So izinkuna namhlanje kuseni indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengwe nisinde sinibhabhadise ngokuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Ungaphuceleli ithuba lokuthi ulazi lolu thando. Masithandane, yonke into uyenze ngothando, khona izokwenzeka, khona izoba lula, khona izoba mnandi, khona uzoyiqhenya ngayo, uzoyiqhatsha ngayo. Masithandeni uKristu, khona izifundisa ukuthi luyini uthando, sikwazi ukuthanda imindeni yethu, sithanda abantwana bethu, sithanda izihlobo zethu, bese siphila ubungcwele ngoba ngaphandle kwakhe singenze lutho. Nkosi ibe nani, Nkosi niqinise nisibekele lelihle lithandekayo lingcwele egameni likaJesu nanamuhla manje uzaphatha. Amen.